athi ukuphi imali akunamjito ozovela akhipha imali athi ngiyanikela ngimala akhonakala my sister wena umuphani umashonisa uyangihaka uyakhaka phela umuphi haka phela ngangibambe namabele yabo maqedwe uyajabula bese ke ngiyahamba ngendlini akuphi imali mhlobo bani lo mashonisa umshangano cabanga ishangane so okay my sister so Ona rona retsa siku machine ungatatazeli stay calm don't the machine i3 keys or a 2 piece forget no mathande kishi empilo is a costa goke nama osta sanibonani babukeli bami bahle emakhaya back again bafethu njengenjalo it's your boy bafethu Reggie Ntona Sekasi Ntona Mokriners bafethu niyazi ukuthi mangilapha mngweni khona okhalayo khona ufuna isizo bafethu ngibiziwe lana namhlanje my brother ungibhalele okhala ngebaby mama ngathi baby mama yakhe inokuthintana nomashonisa ngifuna ukuthi ngigijimele kubo bangitshele kahle le story siphelele bafethu ngithanda nonke lapha emakhaya ningayendawo tha Seprakabelo kren nami ngimnanda thama ukhuluma no Reggie la from Rich Nation TV ne ngila ngoba ngithole i-email yakho mfethu wobhalile vele hayi nginibhalele ngoba ngidinga usizo okay fera thama ngibonile la ema-emailini ngathi uyasola ukuthi umama wasendlini ubhizi nomashonisa ngabe kenzakalani mfethu lo muntu makafika endlini uhlezi aza nezinto engingazazi imali engazi ukuthi iphuma phi mangimbuza uthi umashonisa uya ubani umashonisa uye or lezi zinto lezi uyazishonisa kumashonisa into engifuna ukuyazi ukuthi into ofuna ukuyazi kwenzakalani mawuhlalisisa like mawuzama ukubloma na ecran phansi umbuze ecran kwabona like kunale ama moment lo ukuthi like umshanga engcondo uzama ukumrounda akasho ukuthi kwenzakalani lutho lo ene ungitshela yonke into kodwa le kamashonisa i-secret engazi ukuthi why I keep so ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani phakathi kwakhe nomashonisa mara wena ngokubona kwakho wena ubonani uThama hayi ngibona inkinga ngibona ngathi utshola na amashonisa ne bahlezi babonke tototi 24/7 uyafona nomashonisa ebusuku aphuma ahlangana naye oraringa naye ngefoni akhulume naye ngefoni eceleni manje mambuza ukuthi why wena uphendula ifoni kamashonisa uphumela ngaphandle uthini uthi kumele sibe nama-boundary ungitshela ngama-boundary umuntu ukuthi hayi angeke ngazi yonke into ayiyenzayo so akekho serious okay awuthiyami njengoba usho kanjalo ingcosi wena uyayisupporta ngiyazama ukuyisupporta uyazama ne ngiyazama because ngifunana nomsebenzi manje akulewa thi mawuthi wena ukhona for ingcosi yakho into egrand ngithola umsebenzi uzothola njalo even though kunokubheda la ngaphandle but isiponsor uzosithola as long as wena ukhona for ingcosi yakho uzoba grand ngithola so into ezoyenza manje mfethu thina njenge Rich Nation TV njengoba usibize so sizovaya sizocela wena uSky number yakhe sela ebhasini simfonele size ukuthi uvaya ngithola la khona simlande sizwe ngaye umnikazi wendaba ukuthi kahle umashonisa uyena nomashonisa abayenza so that now uzoba grand setting grand ngajabulela nje lokho okay mpintsha mthi singadli isikhathi as long as wena istory sakho si straight singashintshi masifika le sizokusiza ngithola asiyo Thama singadli isikhathi siye kuye sizwe ngaye ukuthi uthini yabona sibangela Athiyam manje njengoba simfonelile umama uthe sohlangana naye kuphi ngithe aphume lapha kwakhe aphume la eChaptini siyafika mara kuphi nangu kwetekeli mhlophe lo shaya step okay Thama yakwazi ukukhetha muswe nesanda sisters hello my sister kunjani my sister sharp why nami right my sister mina igama lami Reggie from Rich Nation TV my sister ne ungabe mazi ubhuti
Ngiyamazi wayezana amakhamera la. Hlangana naye kanjani my sister? Size kahle. Umuntu wami. Umuntu. Yeah. Okay my sister, ubhuti usibhalele lana uthi unenkinga akalale ebusuku ngoba manje le ndaba iyamudla bona. So my sister thina size la ngoba usibhalele my brother uthe sizomsiza ukuthi sizolungisa le ndaba le. So sicela ukumupha isikhathi my sister achaze ukuthi size ngani right ngalokho. Right. Khuluma. Mina ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani phakathi kwakho nomashonisa. Awazi ukuthi kwenzakalani ngimi nomashonisa. Yes sister, I understand le chapter le yangazi. So maye kwamele mina ngichaze indaba zami emakhamereni. Angithi ubhuti ibaby daddy uworried so ufuna ukwazi because mina makangitshela uthi kudala azamkubuza nonke endlini mara amphendule so that's why abize thina namhlanje. So master thina njenge Rich Nation TV sibhalele ubhuti thina sifuna ukusiza ubhuti sazi ukuthi kahle kahle kenzakalani, maybe nawe singakusiza, maybe usenkingeni. Uhlangana kanjani nomashonisa my sister? Umashonisa uyangisiza. Uyakusiza umashonisa ukuboleka imali? Yeah. Okay. Mara my brother uthi yena akasayiboni ngaleyo ndlela cause ni close kakhulu and makakufonela ebusuku wena uphumela ngaphandle usho my brother empedeni ukhulume nomashonisa efonini. Injani le ndaba le? Injani my sister? Right. Ube honest. Ube honest. Uyibona ukuthi right. Ukuthi ngihlanganisa nomashonisa nina ngendawo ngisho. Yeah, imali nginayo yona uyangipha imali ngisho. Uyakupha imali. Mara manje ibaby daddy uye oworried uthi akanamali unemali. Uyazi mos ukuthi angisebenzi ngikhangele umsebenzi. Manje nami ngiyenzela thina phela ukuthi sibe nemali ukuthi sondle umntwana. Okay my sister, according to my understanding right, lento oyishoyo usho ukuthi wena umashonisa ukupha imali right? Uyakushonisa or yena ukupha imali wena umupha something? Ungipha imali. Ungasimali my sister, serious. Ukupha imali yena utholani from wena mawuthi ukupha imali? Akunamjito ozovela akhipha imali athi ngiyanikela ngimala. Akhonakala my sister, wena umuphani umashonisa? Uyangihaka. Uyakhaka phela umuphi haka phela? Ngangibambe namabele yabo maqedwe uyajabula bese ke ngiyahamba endlini. Akuphi imali? Mhlobo bani lo mashonisa? Umshangano. So okay my sister, so iphelela lapho wena indawo yakho nomashonisa umbambisa amabele akhake. Siyekudeni yasiphelela lapho. Yeah, siphelela lapho. Iba serious my sister. Serious nanoma singamlanda maye nimbuzo uzontshela. My brother uyayithemba le? Angiyithembi. Kunakhona umbambiselana amabele umuntu. Yes, imali. Ngithola kanjani imali? Ngoba nawe usebenza. Why ungazami maybe uthola umsebenzi phela ngale ndlela kufanele ukuthi wena uyathengisa. Uthengisela umashonisa amabele nokukhaka. Phelela lapho. Maka iyona imali yamabele iningi imali yamabele ukupha malini? Boma 600. Makakhakhile ukupha malini? Maybe 400 or 350 yeah. Makakhakhile. Yeah, ihakhe. Okay, let's say umshayise 1 nyana ukupha malini? Hayi anyeke angivumi. Awuvumi? Yeah. Umntalo unangalo my sister. My sister wena ucabanga ngathi sitana amaphutha amazi uyasishasha. Asitshela ivar my sister kenzakala. Alikho iqiniso likhona yilo le. Athi mina abantwana abangaki no my sister? Sinomntana oyi-1. Okay, unangaki? Una 2 years. Una 2 years. Mara ingosi yakho vele danakho because lakho. Okay, so my sister mina okay. Ngwariti ngokuthi wena umashonisa makakupha imali wena ukuphana and akukhona akunandoda ezojabulela ihaka ezojabulela ukubamba amabele akukhona kanti. Angishiyazi ukuthi nginaye baba umntwana. Uyazi? My sister no. Nana bathi umuntu ipara. Asicela usitshela iqiniso my sister sizama ukulungisa lana ngithola. Ayilo leqiniso likhona. Sure. Okay, athi wena uyathemba ukuthi vele lo mntana lo owakho because the way my sister yenza ngakhona izinto mina ngithemba ukuthi nale ncosi le Ngasiwazi kakhulu wena. Okabani? Mina ngiyasola ukuthi umntana amashonisa lona my sister. Bokuphi wena masimenza lo mntwana?
Okay, I find singithule yabona. Mara hey izenzo zakho my sister. Uthengisela umashonisa amabele nehaki. Musa kawathathe ahlala kimi. Ahlala kuwe mara uwabambelani uno baby daddy endlini. Angisho ngiphi imali baby daddy ayingiphi. Hawu. Umntwana uzokhula kule environment enjalo. Ayikho clear. My sister. Mina ngizela ukuthi ngizolungisa ngizange ukuthi ngizomcabangisa mthana. So my brother, njengoba yena asho ukuthi yena uthola imali kumashonisa cause umhambisa amabele nokumhaka. Wena uthini ngalokho njengathi yakhe? Angasayi nje. Adelete nenumber. Mangasayi phela ngizobulala endlala. So ekhaya KZN. Ngizobuyela edladleni. So ekhaya. Uyezwa my sister? Uyuzwile ngithi sakuthola ubambisa umashonisa amabele siyakubophisa kahle osibiza abantu abadala bakushaya ngathi awuzwa wena my sister. Yes mawuthi ufuna ispan my sister ispan singakuzamela sona as Rich Nation TV yangithola sina ama department a pipeline nawe ufuna ukuyenzani wena? Ufuna ukuhlala. Hawu maka emsebenzini ufuna ukusala ubuyele kumashonisa umbambisa amabele futhi. Angeke. Okay, awuthiyami. Njengoba ushilo ukuthi ukhala ngesibana sami thina njenge Rich Nation TV fede singakuseda but sina ama post ahlukene fede kuzoya ngayo ukuthi wena ufuna ukushaya into enjani and especially uma ukuthi ushaya ama qualification izinto zakho zizosheshe zirane ngitho. So njengoba size la sizamela ukukhuluma no my sister uhappy ngalento esitholile la kuma store safuna ukwazi more athi mangahlala angasayi kumashonisa ngajabula. Inhliziyo yakhe ikhululekile ngoba manje soyazi ukuthi umashonisa bekabamba amabele wakho. Uya eGoli, sengithi eGoli. Uya eKZN nomuntu lo. Friday uya eKZN uyamfayisa. Yeah, uyahamba. Ayise bathi bakubuyisele edladleni. Yabona ukuthi ungaziphathi kahle ukukhosa ini. Ngiyabona. Ichaskisi phela. Angizoxolisa masifika endlini. Uzoxolisa shosha. Uzoxolisa ngendlela eright. Yeah. Okay. Athi let's just hope ukuthi umashonisa akakudlelanga into zakhe ngithola. Ngoba mina ngithembi mina. As long as akhona ukubamba lo muntu loyo. Ziningi izinto ezingenzakala but siyabonga my sister ne. Sicela usiphathe kahle man my sister. Ziningi izinto ezenzakalayo la kulomhlaba. What if lo mashonisa enilanga uthi umbambisa amabele akudonsele eroomini akukhiyela akukidnap uzotshela bani? Ngizotshela yena. Bozotshela yena akuphi? Mangifike My sister no man ungayenzi kanjalo. But it's fine. As long as uthi aneke usayiphinde lento lena sizoba right angithola. Before ngihamba ngifuna ukwazi uyamsupport umntwana uma brother? Yeah. Grand. Yeah, yena yazami. Yabona ukuthi i-out grand it's rare ukuthi uthole out so kulomhlaba manje mfethu. It's rare so wena umsebenzise grand umuntu lo. Angithola my sister. Amhlukumeze out grand uba. Yes. Asibonga master ama brother ngizomela ngapha sikhulume nababukeli before ngizovala. Athiyami wena njenge outing tshela uyathemba ukuthi ulokela ubambisa umashonisa amabele kuphela? Angiyithembi yonke le nto leyo. Kahle athiyami mina ngifuna ukuthi asuke la sathi so awuzositshela uyamazi umashonisa uyamcafa ufuna ukuthi mina nawe nezami sifike sekuthi umashonisa uzositshela ukuthi kahle mara masiya lapha sidwa mthathiyami sihamba nje sokuza nje namashonisa siyene before sizovala picture mina ngicela ukutshela ababukeli la ukuthi njengoba size la umsebenzi wethu uphathe kanjani Satisfied because angadwanga the way initial ukuthi wangapho. Okay. They understand. Okay, my sibonga ngicela umele la esayidini bethu kahle ngicela umele ngapha ungayibuyi my sister ubona kume around bele ngizobuya ku Nzansi hayi bafethu nisibonele ngifikile la emakasana my sister sengitholile my sister sitshele ezinye indaba ningitsheleni bafethu sibadala sonke sibadala la ne ukhona umuntu ongavuma ukubambisa amabele aphiwe ihaki and then akhiphe imali kuphela lo sisitho ngathi lahlile kodwa izwa lezi bafethu sikhulumile naye ukuthi uzoyistopa lento le ngoba futhi sizomplaka simzama nesipani ukuthi phela kuphela thana kuphela emakhaya